Ingane zakuthi ngiyanibingelela njani, ngiyathemba niyaphila. No bafowethu, ngiyabona abantu abelokhu bebuza anokuthi le ndaba kaCream lo wasebusweni, njengoba nibona abantu uma beshiswa ilanga bephenduka iy'bindi, kwenzakalani? Abantu abanalo ulwazi, yabo. Inobungozi-ke leya nto ngane zakwethu, obukhulu emzimbeni womuntu omnyama. Yabona, ngoba uwumuntu omnyama nje wena ukhandwe ngenye indlela, ayifani nabo bonke abantu njengalabantu abamhlophe. Yabo, umuntu omnyama la esikhupheni sakhe kunale pigment le ekhandelwe khona evikela ilanga. Yabo, le engekho kubelungu, engekho kubantu abaphila nebala elimhlophe, iziphiwo. Ningixolele ngane zakwethu uma kuya ngokuthi khona ugxobe kamakhona lapha. So into eyenzakalayo mase wena ufaka uCream, usuke uyishisa leyo nto, usufuna ukubhekana ngqo nelanga ey'nhlamvini zamehlo, okuyinto ongeke uyimele-ke nawe leyo, yabo. Ngoba uNkulunkulu amkhanda nje umuntu ofana nami nawe kanje, kunale pigment la ikuvikela elangeni. Wahlangana nelanga nje noma ngabe yini into eshisa, ngisho usondele ebhodweni uyezwa ukuthi hayibo nakhu ngisha, yabo. So that's why uma ubona umuntu oCreamayo uma sekunelanga vele eshiya iqhuma zibe bomvu la efana nesibindi, yabo, usuke elimala kahle yena ngaphakathi, usuke elimala ngenxa yokuthi le pigments ela ekuvikela elangeni ayisekho. I-sunscreen natural, okuyi-sunscreen natural le edalwa uNkulunkulu isekungasekho, yabo. Ngakho abelungu belinyanya kanje ilanga. Ngakho futhi ufica ema-office abo kuhlezi kubanda, ngisho kuyashisa kuyabanda bona bahlezi bevule aircon, bayazwana nokubanda ngenxa yokuthi abamelani nelanga, yabo. So fanele sikuvele uyishe lokho ngane zakwethu ukuthi thina sakhandwa sayila-bantu abakwazi ukuvikeleka elangeni. Ungazenyezi nje ngebala lakho njengoba umnyama nje, ungalinga nje uzizenyeze ngane zakwethu, yabo. uNkulunkulu wasikhanda thina, wasinika lento, yabo. Abanye abantu abangenayo bayayifisa kodwa kunzima ukuthi bayithole, yabo. So asivele uyisheke ngane zakwethu, musu lokhu uhamba uCream lapho uthi ufuna ukuba mhlophe. Leya nto kaCream ukungena kwayo ingene ngesikhathi sobandlululo, yabo, ngoba abantu abamnyama becwaswa ukuthi bamnyama, so nabo bebleacher-ke befuna ukuthi bakhanye nabo ngokwebala ukuze kwehle kancane ukucwaswa kwabo, yabo. Uma ungambuza nje umuntu oCreamayo njengamanje ukuthi uCreamelani, isizathu sakho ungazizwa ukuthi sibheda kanjani, yabo. So ngiyacela ngane zakwethu siyiyeke le nto kaCream, iyasilimaza kakhulu, ngoba futhi thina sisha kakhulu kwethina sisuke siyibhlejile. Kuyasho ukuthi umzimba usungayijwayele lento, kungcono ngisho umuntu ozalwe engenayo ipigment, yabo, le ekuvikela elangeni. Angisazi abelungu bayibiza ngani, kungcono ngisho kwayena, yabo. Thina-ke sisuke sizalwe nayo bese uyayisusa wena, hayi uba nenkinga. Ingakho bafica beziyibindi nje, abanye sebekuhlaza la esisweni ungazi sekwenzakaleni. Hey, ingozi le nto ngane zakwethu. Nami ngakayizama nje ngiseyi-teenager ngidlala lapha. Hey, into eyangenza yona ngiyazi. Yabona ngangini uma ngihlangana nelanga ngizwe tso ebusweni. Ngamila enye into lapha engayiqonda emnyama ngathi angazi kade ngiphuzani lapha. Kubuhlungu ngithi ngigcoba uvaselina ungagcobe ngisho ukugcobeka. Ibuhlungu le nto ngingezwanga umuntu enitshela, yabo. So asekuvele usho lokho ngane zakwethu ukuthi thina sadalwa sayilento esiyiyona, yabo. Kunezinto nje futhi ey'natural eziyimvelo okufanele ukuthi ungayishintshi. Imvelo ingaphezu kwethu ngaso sonke isikhathi, fanele nje sikwazi lokho,